La sesigodini sasentaba Ezingolweni. So igenge ke la mina nguNkosi Mjoyeni, Umkhuzi Wezinsizwa sendawo. Amabutho aphethe yini esigodini sibambisene nezinye insizwa. Siyasibagada abafana la uma ngabe kunemidlalo, siyabakhulisa, siyabafundisa bazi ukuthi umthetho wecece uhamba kanjani. Bawuhloniphe. Usho kahle kahle sikhanda insizwa la. Isigodi ke sinezinsizwa asicabani ngoba sisuke zazana. Iyona into esigqugquzela ukuthi abafana baphume bakhulise ezinye insizwa ukuze bazi ukuthi impilo ihamba kanjani ngokwesigodi. Sibonga kakhulu bakhathini ukusinakekela kwakho. Sifundisela abanye abantu ezindaweni ezikude ukuthi nabo bazi ukuthi usiko lesiZulu lihamba kanjani. Siyabonga bhuti wami.